Hey yo, boom! It's your boy King Ginger, cream de la cream. Bathi umtimantu mabuyu bambolunyu uhlase ubhodla amanzi abafokasane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na couple switching phones mntanami. We're in the streets of Johannesburg, South Africa, and we are looking for lovers abantu abanomjolo phakathi and King Ginger, cream de la cream. Ufuna ukwenza sure utheletswa iphakathi. Hey yo Mzansi, I like it when you say it with me. It's going crazy. It's going bananas. It's a purple king mtanami. Another day, another dollar, another banger. As you all know, I'm not alone. I'm with my son. Welcome Dlamini. Shendere bobo. Si popo. Si. Si popo. Si. Mzansi, inkosi ayikho right. Sinenkinga esibhekene nayo. Kune-fraud esisingenele endlini la. Isibaxothulile abantu base-CMTV. Siyacela abafowethu ukuthi nisisize sikwazi ukukhipha i-fraud endlini. Kunomuntu oseqole abantu imali ethi udayisa ama-cellphone nama-laptop or whatever lento athi uyayidayisa. Kanti unamanga uthatha imali angadeliver. Ngiyanicela Mzansi, iwarning siyenzile sayiposta kuwo wonke ama-page e-CMTV no King Ginger naye upostile. Gama Enterprise useThekwini eDeviport. Inamba siyifakile yakhe. Siyacela mawukuthi une-case uGama Enterprise wake wakubamba khona imali yakho wakuskema wangabe sawusathola into obuthi uyayithenga, ngicela uyovula i-case njengamanje. The more ama-case evulwa ebamaningi, it's gonna be easier ukuthi uGama aboshwe. CMTV, we love you so much and asifisa ukuthi sinibone ningajabulile bafowethu. Siyabonga lo bhuti wangena ngephutha la uzosikhatha. Do the right thing, Chris. Take me straight to the streets where we'll fix ama relationships abantu kabi ngoba nginyanyile. La ngizobe ngibaqhakazisa khona ngibaxukuzisa khona mawukuthi futhi kanjani ngisebenzisa amandla ami qomise ngeqolo phansi mawukuthi ngibona ngathi unofuzo leGama Enterprise. Take me to the couple. Hey yo boom, it's your boy King Ginger, cream de la cream. Intwana yase Kings bathi umtimandu mabuyu bambolunyu uhlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na couple switching phones mntanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers abantu abanomjolo phakathi and King Ginger ne CMTV bafuna ukutheletswa iphakathi. Andile ngomunye umfana nje mistake. Hawu iyothi mayibonana. Awu mfowethu, exe. Kusazoshuba kakhulu. Kusazoshuba nje. Bani laba babe? Oh, ibrayi for ibrayi. Oh, for ibrayi. Njayami? Abile khamba kanjani? Sincanywa isiqoko sakho dos. Sibonga. Busa please. Futhi lezi ama-underground. Ama-underground international. Ngingasondela bafuna ngingisabi. Ubani igama my brother? Agama uLindo kuhle. Lindo. Thank ngijabula ukwazi Lindo. Usuka kuphi mfetsikasi? Mina ngisuka Emndeni. Emndeni. Phakathi uLindo wasemndeni. Lindo wenza ini? Umajayivane, uyi-rapper, umculi, wenza ini? Mina bhuti wami ngi-event organizer. Event organizer. Yep. So ushaya lamapati la. Amapati. Yiphi ipati ongathi uke wayishaya yenza amasimba njayami? Khona indawo yami lapha yasemndeni the zone. The zone. Ila wenza amahlakarampa khona. Kabuhlungu. As young as you are. As young as I am bhuti. Big up uthobani? Lindo kuhle. Big up to Lindo kuhle bafethu. Inja yegame mfethu Lindo ushaya ama events mfethu ekasi mfethu. Umamazeni ngasondela ubani igama sister? Utsato. Wena Tsato wenza ini? I'm not doing anything. I just stay at home. Oh, umuntu othanda nje ukuyirelaxela. So wena no Lindo niyathandana? Yeah. Ngathi noyithanda ngoLindo? Like calm, like I got into singing. But in what I don't like about him, because I'm like me jive too much. Oh, amaroba organizer ubatla go kopantsha bophelo. I can't mara there's too much girls there. No. Comminating vele, you know. Why when you satsamile yena ma? I'm not that fan of things. Yeah, ne? I'm not. When umuntu odithoring sharp ne? Yeah, just stay at home. I like that. So wena nje ungathi yini mfethu incanywa ngumuntu wakho? Hayi mama lami yalibona no slender things, we fine yabo. She's my type, yang complimenta like yang faneka phela. Sibonga phela. No.
Awulindo uyashaya isinqa abafana bami. Singabheja 20,000 phansi la. Uyitype yakho dog. No ngithanda iconfidence yakho dog. Yabo? Ngithanda so wena uyamthemba umamazi. Hayi mama lami ngiyalithemba mina. In a scale of 100 ungathi umthemba kangakanani? Cha phela umela bene ashiye nje for disappointment so ngizothi 98. 98. Kube ne2% eseside nje disappointment. Girl, yakuchaza leyo nto. Showcase. So wena uyazithemba? Hayi ngiyasithemba. In a scale of 100 usithemba kangakanani? Angasho nje ukuthi hey 70 lapho nje kodwa nje yena ukusithemba ngiyasithemba. Hayi ngiyaqwala. Sithemba. Hayi no power to uyamncane ne? Hayi ngiyambona nawe sithandwa sami phela lesi. Ukhona umuntu othandana naye ngaphandle kwakhe? Cha akekho hayi. Uyena kuphela nje sithandwa sami lesi akekho. Power to that. Siswami sure angikuboni lapha. Wena ukhona umuntu othandana naye ngaphandle lapho? Oh uthandana naye kuphela? Yeah, I stay at home. Ne? Yeah. Wena uyazithemba? Yeah, 100%. Wena uyamthemba yena? Yeah, 50%. Okay. Ile ndaba yomjive ne? Yeah. Tell me, Awuthemba, ikhona into ofuna ukuyixolisela ku my sister mhlambe nje overall since ngijolile mhlawumbe ubusaba ukisho but uyafisa ukuthi uthe mabhebeza hard man. Yeah, ukuthi isikhathi sami esiningi ngihlezi nginama chance and angimenzeli isikhathi sami right. So nje ngifuna ukuthi ngiyabonga ukuthi like and futhi ngiyaxolisa ukuthi like isikhathi sami awusitholi. Yeah. Ngizoshintsha. Power to that. Wena sister ikhona into ofuna ukuyixolisela ku my brother? Ayikho. Ne? Ayikho shem. Uyamxolela ma. Yeah. Ngicela umuphi yakho njalo uthi amthanda man. I love you. You'll never know. Maybe it's a fake. Ne? It's ngintedele. Njayam, but before nginiyeke nami, kunento esenza ethu loyalty test. I-loyalty test is whereby we switching phones for 60 seconds. Wena ugaye umuntu wakhe iphone yakho for 60 seconds ukuthi check on WhatsApp, Facebook, Instagram, ukuthi ufletha nabo bani. Same applies to you. Angithi wena njayama unankinga ngoba ufihla ilutho. Ifoni yami nginikele. Yeah. Aish. Ay kodwa yeah kunankinga kodwa aish. Akusinto engijabulisayo leyo kodwa kunankinga. Wena sister unankinga? Yeah, no problem. Okay, cool. Ngongena lapha nindawo. Woza ngapha baba. Yeah, ungatatazeli. Let's sister. Iphe yakho. Yeah. Let's go kusithenge iphi inkabi yami. So event organizer ne? Yeah. Mele ngi-organize i-event party lapha nathi Leyo futhi ngizokugcwala mfethu nawe siku-invite esikho ugcwale mfethu singene sesini shayi zakho. thina siyagrova wena utawelcome kasidlali nje kanjalo epete bora dayivuda soqala ifoni yakho sisami. Okay. Yeah, cause wena umuntu ongathi vele ulokhu yeah ngicela ungivulela yona. Dango mama, zalo tjiki. Dango. Sure, baba. Mfethu. Okay, now WhatsApp now. Yeah, mase ngithi type uzotype la. Makuvela igama lakho la ungitshela. Makuvela igama lamanye amajita la ungitshela ngoba yiwo la azobe kudidisa kumuntu wakhe yabo. All right guys, we are on WhatsApp right now. When you are about to type the trendis, type lapho uthi I love you. Labangishela nasesome nje. Umuntu right kanje mfethu. Nix kanjani because ngiyabatshela ukuthi mina ngisenzi lezi zinto lezi. Ekhasi mara. Yakho la. Savela mina. Delete lapho type uthi I miss you fake ne heart red. Yeah, ngiyazazi lezi zinto. Hayi. Ngiyazazi. So bekungabhlunga ngama udobhoza la. Ucophoze nini? Ngizenzile mama. Hayi phela ngisavela mina nje. Savela mina impela. Delete lapho type uthi sex. Ngeke ustrong lo muntu uma ukwazi ukuthi ayiqophoze ngenariti. Ngesibhamu sekhona. Oh vela ayidubula. Yo. Ayivela mina nje. Kuvela mina. Delete lapho type uthi sex uzotypele. Delete lapho fakele emoji ebrinjolo, fakele emoji epenches, fakele nalamanzi athi bwa. Imboboma. Yeah, let's yes lapho. Sondela my sister. Hayi kusavela mina kodwa. Jo. Vela mina. Phuma lapho type uthi imani. Sibone ukuthi imali uyicela kubani. Uyakuphi imali? So imali uyizola again.
ngithola kuyena like every day noma like singahlangani ma ngithola kuyena. So mawuhlangana nomuntu nje ephethe ucash etha lokuphu cash. Ngiyamtshela ukuthi akuseyami. Vela mina nobaba wakhe la. The time ne? Yeah, the time. Showcase. Delete lapha. Type uthi Shendere Bobo, type uthi I'm pregnant. Siyayichecka ngithi banokuqamba manga mabecela imali sometimes. Athi yazi angizizwa kahle. Ngizizwa ngathi I'm pregnant. Very lutho. delete athani morning after pills. Siyachecka ngithi. Siyachecka. Uyadlala uFacebook? Uyadlala iInstagram? Angisebenzisa WhatsApp kuphela cause like wow. Too much. Very lutho. Very lutho. Awudelete lapho phezulu ufake iheart yodwa. Fake heart. Ay. Kusavela mina. Thama. Yabona into uthi awutholi lutho, mnika ifoni yakho uzizwa njani njengoba ubona unefoni yakhe? Ay ngizizwa ngijabulile ukuthi sithanda sami siloyal game she bayi. Ngizizwa ngijabulile umuntu ukhethe kahle. Hayi angeke ngilindise nje yami. Wena ungasekhaya. Ngeke ngibhayizise. Awubuyivula le phone. Sister, ngizocela welcome akubambele ifoni because awuna maphokodo. Because ngifuna le uyibambe ngezandla. Hey sheshisa. Oh. Yeah. Wena nje yami. Madatazeli. Okay. Na WhatsApp. Mase ngithi type uzotype la. Makuvela igama lakho la ungitshele, makuvela igama lamanye amantombazane la ungitshele ngoba yibo laba bazothatha umuntu wakho. Yabo le nto? All right guys. My name is King Ginger Cream de la Cream. We are on WhatsApp right now. When you are about to type the Chandis, type la put I love you. Puthe njengoba ungitshito krende kanje na khamba lewezi. Wathiyane. Jabulela nje ukuthi nomuntu ongisupporta. Hayibo, manje ubani buhle? Muhle. Ubani buhle? Okay, ngicela simbone lo buhle. Shu. Ubuhle umuntu. Phela mina ngiyabuza ubani? Yehlisa umoya. Sijwayele ukuthi sikhulume naye. Hayi awuthami awukwazi ukuphika ingane nje. Ayikho into Awukwazi ukuphika ingane nje. Khuluma just for Kanje. Like this. Phela ayikho into esihlanganisa. Uhlalaphi ubuhle? Uhlalaphi? Uhlala inali. Yo, joyela kabi shem. Awubumbuka. Wena nobuhle yithini usukwenza ingane sima wena. Eish, Uqonda ukutshela iqiniso. Mina nobuhle ayikho into esenza. ukuthini ukuthi ayikho into eniyenzayo. Somfonela phela manje. Ngingamfonela. Hayi ke good shot ke. Ayikho inkinga. Let's. Awubambe la. Usho ayikho into oyenza nobuhle. Qala udelete lapha type uthi sex sibone ukuthi ubuhle akaveli. Ungeniswa uthi. Hayi mina ngiloyal bhuti wami. Ngiyasithemba. Okay. Uthando nolrado. Ku-sex ubuhle akaveli sekuvela uthando. Labantu laba bathanda ukungibuza advice ngesex. It's not like manje ngiyabasebenzisa or ngilala nabo. Awubasebenzisi. Hayi So wena nje into oyenza i-advice kuphela. ngibagaya advice. Abantu abanje mfethu ungayeka ukubasebenzisa. Cha phela umuntu uyasibona nesithando sami sinjani. Ngiyambona sibabule but nabo Cha bona nje abantu engibanike advice cause kanjani sister I believe lento usephana ngama advice sex uyazelaphi sex fast kangaka. angengibhebela angengifuna. Wena usuyifundisa ubani sex usu-advise abanye nge-sex. Bani lokunikelela hayibo. Lento yenza uyithatha phela. Uyithathaphi? Labantu laba it's not Ama number wena wathatha. angithi i-event organize. Vele it's a must ukuthi like ngibe nawo ama number akho. Cause It's a must. Yeah, cause angithi ngihlanganisa ama event. So banokungicela ukuthi ngibenzele izinto. It's nothing. Okay, bayacela ukuthi uba organize izinto. Okay, isex ingenaphi le? Ucela ukubuza ke mina. Ingenaphi isex mfethu? Bafuna advice. Kanjani ukuthi unisathelaphi azephi uyazelaphi? Uyazelaphi wena usumaster we-sex wena. Wena, Usuwazi nanokuthi umuntu umlalisa umbhekise phezulu ukuze So bayatshela wena ukuthi kuyanyiwa la. yeah. Aphela obvious yabona sithanda sami mina Ubona ini because bengekho phela mina sengibona la ngibacela ukutshela check phone yakho la. Awuyifake lo mchita sister. like serious singabafonela mina labantu laba abantu nje. Uyena muphi ofuna simfonele but Singafonela noma uLerato. hayi ke ngeke sifonele kule radio sofonela uThando. Thane ngathando. Nanguthando. Yini khuluma iqiniso ngaze ngifone bastard. Ler Kansofun yasifonela uThando. So hello ngicela ukukhuluma noThando. Hello.
Thando, ukhuluma noThando? Hi, unjani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Lindo kuhle. Uyamazi uLindo kuhle? Yebo. Oh, no sisihambe ngithi ngicela ukubuza ukuthi wena noLindo kuhle nisathandana yini noma senahlukana? No, siyathandana. Sekunye. Siyathandana mina nawe. Awu, usuyangiphika manje. Uyafika ngoba umnentombi yakhe lana. Pregnant uyazi muhle. Yeah. Ndiyanini manje leyo? Uqonda ukuthini ukuthi nini? Hayibo welindo. Why mina ngayazi leyo nto? Kanjani uqonda ukuthini? Lindo bowulana izolo muhle. Iyongijwayela kabi kimi uthe. Izolo mina benginobaby mos izolo. Wasuka kubhebwa ya. Lindo bowula ebusuku. Uyetheka imiya kubangani bakho yabona izinto ozenzayo. Hayi mina lento esho angiyazi shem. But yena uyayazi. Bowunami izolo ebusuku besonke. So wena Uyachapara. wena sister usazoqhubeka ujole nalo. Uma nentombi yakhe lana yangempela hayi wena njengoba uyintombi eyifake. Yimi umuntu wakhe. Hayibo, ngicela ukutshela ukuthi imisechigoruye lo mina. Okay, kahle phakathi kwabo bowu ukhetha ba. Nasithanda. Oh. Ngoba uyambona. Cha, isithanda sami Uthi sister uthi akakwazi nanokuthi ukhuluma ngani uyampika. Leyo nto ngoba ngipregnant ngengane yakhe futhi wena ucabanisa. Angijwayela kabi shem. baby labantu Ungijwayela kabi. yazi nawe ukuthi Angijwayela kabi. Ngithisa wena manje. Angijwayela kabi ufuna shem. ukungithepha labantu. Angithi wena uprexile. Okay, sifonele radeni. Nayi. Awufonela la mara Wena ngithi uprexile uzowakhumdeni naye. Sister uzoqhubeka ngitshona nalo. Angisamfuni. Kusenza ilima siyafona la. Bona kahle ukuthi udlala. baby ungayenzi lento uyazi ukuthi mos ukuthi sithanda sami. No, awuthi moya ungaxolisi. Still usaphika. No. Angiyazi mina lento akhuluma ngayo. Okay. Akhuluma ngayo ngiyazi. But le radio lokho uthanda uyakuvuma nje. Bafuna ukungithepha laba. Kanjani? Babona i-lifestyle yami, babona ukuthi ngizoyafeka. Wena bazokulandela khosi lifestyle yakho. Into yishoyo. Nakho phela kuyenzeka sithanda sami maka mina ukukutshela ivaka ngifuna wena uyi-one. And akekho mina umuntu engimfuna. Manje labantu bafunani empilweni yakho ngoba wena uyafera. Manje ngathi pregnant manje. Khuluma manga angikazi ngilale naye lo muntu. Awumazi wena kahle. Kanjani? Ngiyamazi yena ukumazi. Mara akusho ukuthi mingimazi. Ngisumithisile. Akusho Bungakamithisi wena njalo. Or bungakazi ukuthi umithi. asikaze silale. Mina ngikuthembi because bengiyekho angazi next. Udlala ngalomntana. Angazi next. Mara ngadlala ngishambuleli kanje. Ngiyangixaka nami mfethu ukuthi yini uyenza kanje mfethu. Aphuta manje ngiyenzele lo muntu ufuna ukusixabanisa sithanda sami. Mina futhi. Ngenzeni? Sixabanisa Mina ngicela ukuthi siqhubeke leyo angithi bese sihambe. Sisram. Qhubeka nobani? Yeah. Sithanda sami ungayenzi. Mina ngiyabuza ngithi Phela umuntu Wayumfaka. baba bantu umfana awuyanya wena Wayumfaka. angisafuni lutho mawungifika kini ungiblock yafana nje Atanzinto baby umuntu ongamazi. angithi wena ucabanga uhlaniphila ngithi wena Wayumfaka. Labantu bafuna nje yami islow ngithi abantu bafuna ukungithepha. Bathepha ubani? Uyabona ukuthi intombi esizangibiza ngobaba. Uyabona sizongibiza ngobaba ngenxa yakho. Uyabona? Sengubaba wenu mina manje. Hayi ningijwayela kabi no2. Nawe sister ngizama ukukusiza. Oh uyangihleka mawuqeda. Oh kumnandi. Ngubaba mina manje. I'm a father. Like serious umuntu wami ngayenza noma yini ukubonisa ukuthi like lo muntu lo ufuna ukungithepha. Fanele ungilalele ngubaba wakho. kuqa phansi manje Yes. Lento. Yeah, sister ithi nginike nemic nikhulumele nobabili mkhulumise yonke into ofuna ukuthi ayisho. Aqonise la uyafuna ngakhona somangala. Mkhulumise. khuluma wena ke Khuluma. Solisa. manje Yeah. Sithanda sami ngiyaxolisa. uqoliselani Ngiyaxolisa for izinto ezimbi engizenzayo. wenzeni wena Nabo bathi mina ngilale nabo ungalalanga nabo. Awuthami khuluma iqiniso ngoba ngidikele. Bhutwami singacabani into ongayazi ne. Hey ngubaba wakho. Bengekho ngishela lo muntu bongekho. Cela ungazingeni. Ngiyaxolisa sithanda sami. uqoliselani wena wenzeni Angenzanga next manga manje. manje uqoliselani wawuguqa ifo yenza Angithi ngixolisela ukuthi angifuni ukulahlekelwa wona. yabuza ukuqela ngikhosi uyasho ukuthi Awenzanga nini? Angifuni ukuthi ukuqela ini ifo yenzanga angisokhulumela indaba zokuthi uyangishiya. awubo hayibo phela ngisho nami sengizwe ikholi yakho ukuthi ubusy na kuma WhatsApp wena awuthola umfana awuthola nix kufona maka wena uyibhoza wena Yeah. Labantu laba abantu engibazi. mina mabanteli nami ngithi anginazo anginafoni wena Kufanele vele. Ispan sama. Ispan sakho. Mara ispan sama ezi event organize ukuthi ngibe nabantu. angitshela okay mawuba nabantu bafunisa ngesex wena Sister bukutheka guqele uyasukuma. ungitshela ka usukumelani Xabanisa. okay wena usukumelani manje usukemela uyemelela for ingizona Amaka baby kunini kubuhlungu phansi. kubuhlungu phansi okay bokuqelani ifo yazi ukuthi wayenza Yeah. next bokuqelani
angithi ngifuna ukubonisa ukuthi Ubonisa ini? Ukuthi uyangibonisa ukuthi uyafeba wena. angiphebi Ukucela ini? labantu laba abafuna Mina angibuzanga ngabantu. Mina nawe Angingeni siya- indawo naye. Mina ngingeni indawo. Ngiyakuza ukuthi uma ugugu uguqelani. Because if uyaguqa uyabonisa ukuthi ukhona into yenza. Ngifakelani indabeni zakho? Ngifakelani indabeni zakho? manje angifuni ukuthi sixabane ngento engekho yabo Awufuni ukukhipha sixabane ukucela so wena. ude singamazi entshebe asimazi nokuthi usukaphi lo muntu Hayi bo wena. Hayi bo. right ufuna ukuthi Khuluma kanjalo nobabakho. Ufuna ukuthi Yabo. bakhetha ngaye akangeni indawo. Mina ngisabuza ukuthi angithi wena umithile uzohamba Yeah. wakhe umuzi nayo lo ntombazana. Sister ngicela umtshele ukuthi awusamfuni. Angisafuni. Umncane kabi uthi ungadlala lo clever le. Nje yo Yeah. bona kahle ukuthi ngithi imnqondo yamsebenza slow. Yeah. Angathi angithi yakhe yagijima. Yeah. Hamba igijima nabanye. Yeah. Gijima. And Ngithi sokuprotect. slow. Uzohamba nami. Angina-stress. Ngiyakuthatha. Angina- Khambisa kini. manje uzohamba nalo muntu ongamazi Yeah, mina. Ungathatha phone yakho. Mnike uzoba safe. mara Mara ini awuxolisi. Uma ukhona unamara Ayibanjwe ingane. Ngizokunika ngayizwe. Ngiyenzeni? Uzokugibeza isihlahla wena. angeke ngikhona ukuthi ngilahlekelwe over lo muntu Wena umuntu angimazi ngithi Awumazi. wangisiza ngiyabonga wangisiza cause yimi Slima ngithi manje Ngena la mshanami. wangisiza Buka wena. wangisiza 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 Bona ke lawo ngeke indawo angithi wena uyikeva Angifuni. angisakufuni Hamba nayo. angisakufuni Nsayza. yongijwayela kabona kahle ukuthi Usujola nalo. hawu Ngimnyeke lo. yo Asikisi sisiwami. Yazi into engizoyenza yini? Ngizolungisela imali yokuthi ngizokutshela uLokhuzani welcome ukuthi akunika imali yokugibela and then sikugibeza ama taxi ukwazi ukufika ekhaya safe yazi. Ngeke uzodlala le mbulcation le. Lo ukwenza Slim udlala ngawe. yongijwayela kahle shemaza abantu bona kahle Akazi abantu ngilindela ngivala ishow ngilindela King Changer Cream Dala Cream Ntwana Seking Indlovu lengane soyihambisa safe ifike safe la yakhona because lo mfana lo udlala umntariyana hey lokho mfana lokho ekuphethe ingane kuphethe idazini lama 2K idazini ngathi icrate yeka ngekhathi zami yazi ungikhumbuza ngekhathi zami uboy ngangibukhali kanje engakhula bastard ekayibamba ingane lokho lelato othando shit udlala ngale ngane man ngiyamambisa umntwana ngimambisa Soweto my name is King Changer Cream Dala Cream Ntwana Seking Indlovu bonke laba abangagqamile ngizobagqamisa mina King Changer Chris my brother your name is there on top baba wami Chris my brother do the right thing mfethu take the king home. Hey yo boom, it's your boy King Changer Cream Dala Cream Intwana yase Kings bathi umtimandi umabuya ubambolunya uhlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na couple switching phones mntanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers abantu abanomjolo phakathi and King Changer ne CMTV bafuna ukuthela itswayi phakathi. Kimangandile Andile ngomunye umfana nje mistake